Lamaphilisi enani elibalelwa ku-60,000 wamarandi atholwe phakathi kwemithwalo yomsolwa. I-South African Health Products Regulatory Authority isebenzisana namaphoyisa ukubopha umsolwa. Kube sekutholakala ukuthi umsolwa unqamule nalamaphilisi esuka ePakistan, kodwa imvume yokungenisa eSouth Africa akanayo. He had illegal medicines. He had 2,300 tablets that were ivermectin and 320 tablets which were to treat high blood pressure. Both these substances are not registered in South Africa and it's therefore deemed illegal, and he was therefore arrested and his investigation continuing. Amaphilisi i-ivermectin asematheni kulezi insuku kuleli asagunyazwe ukulapha imfuyo enamakhizane. Kodwa iSAPRA ibuye igunyaze ngaphansi komgomo osection 21 ukuthi asetshenziswe ekulapheni abantu abanentwala nenkinga yesikhumba. Kusanda kusabalala lombiko ukuthi ivermectin ilapha iCovid-19. Kanti kuleli sokwanda nezikhalo zabantu abathi lamaphilisi agunyaze ukulapha abantu abanalolu bhubhane. iSAPRA ithi inalo ucwaningo olukhiphe imiphumela ethembisayo ngokusebenzisa i-ivermectin ukulapha igciwane icorona. Kodwa ithi alukho okuqinisekisayo ukuthi impela iyayelapha. iSAPRA isizoqhubeka nokufunda lonke ucwaningo oluqhamuka nakwezinye inhlaka ezicwaninga imishanguzo. Bongani Geme, indaba ze SABC eThekwini.